So abanye abantu abakholwa ukuthi leya nto isakhona. Okay. Yeah, insizwa mangabe ilifaka nakuyona bekhona elingena ngemuva. Okay. Yeah. Isicupho ke nalesi ngeke uzuqhubeke uye phambili nawe khona into ephushayo ngemuva kuwena. But ukhona owesilisa olalela ekhaya njengamanje uthi once walifaka it's a problem because vele angifuni ukuthi lize lingene uthi nje lapho. Okay. Ngifuna ukuya lapho. Okay. Okay. Guys angithi isicupho njengoba ngiyathi sihlukene. Yeah. Mayiqamba nje ethi uyalifaka. Yeah. Nakuyena khona elingenayo. Okay, ngemuva kuyena. So nje kuba khona into kanjalo khona nazi icupho ezikanjalo lezi ezihamba nezilwane lezi ezihlalisa emathineni. Yeah, khona ngisho nomfazi khona izinto ezithile ezenziwayo ukuthi zimgade so ngifuna ukuya entene kanjalo. Ngesingene deep kodwa lapho. So sengisho ukuthi nakho lokho ukuthi angazi alifaka. Ilelo lokuthi mabaqala nje umthinta amabela vela zimoshela. Yes. Vele kuguquka isisu nje into beyimanje. Yeah. Kwala angabambeka vela zimoshele khona la. So angeke kusaba kuhle. Ubani ozemoshela wesilisa noma esifazane? Wesilisa. Why? Kungayimushakaleli owesifazane ngoba phela owesifazane akumele azazi ukuthi nginomuntu wami kodwa ehambe yongena endlini yomunye umuntu. Kwa ukuthi mawucupha umfazi phela ngeke uzumuntu ethi manje ngiyakucupha.